Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahla ngathi azokushumayela. Ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uthumbu la tshatatsha utshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Uhlala kuyintokozo kumina ukuthi ngifike kule channel enkulu impunga yesintu TV ngizosika kwelinonile ngenhloso yokukhuthaza nokukhumbuza bonke abantu ukubaluleka kwesintu nokubaluleka kokwenza kahle. Uzokhumbula ukuthi enkathini esiphila kuyo yanamuhla ziningi izinto esike sithi masilulekwa ngazo siluleke kuthiwa sizenze kodwa singatshelwa ubungozi balezo zinto ekuthiwa sizenze. Uyazi kunento ebuhlungu ekenzeka emphelandaba kufika owesifazane. Uma efika owesifazane masikhuluma naye ngoba ke thina sihlole uthi lo wesifazane selokungagana bonke abantwana bayachitheka. Ungabe kudalwa yini impunga yesintu? Mawufika emphelandaba awufiki uhlale uyayisha inkinga obhekene nayo. Mina ngizobe sengijula ngaleyo nkinga wena osuyibekile phezulu kwetafula. Bese ngizwe mina okufikayo kumina ngidlulise kona. Okuwukuthi nako kufika ukuthi kumina leyo nkinga yakho idalwa ukuthi nokuthi ilungiseka kanje. Uyalendlala udaba ukuthi selokungagana ingane ezihlala okhalweni lami ziyachitheka zonke. Kumanje akunangane. Uma sihleli naye silixoxa lo daba sijula. Uphi umkhwenyana? Umkhwenyana ukhona umkhwenyana. Ungangiphi inombolo yakhe kamakhala ekhukhwini? Hayi ayikho inkinga. Insizwa kithi umakoti wakini uthi unenkinga abantwana bayachitheka. Lo daba bengingafisa bengingajabula ukuthi silixoxe sisonke. Kodwa ke ngoba naku sekwenzeke kanje bengicela ukuthi ngimdedele bese silikhulume nawe. Hayi nebala lensizwa lena sixoxe nayo insizwa yakithi. Akukaze kwenzeke ukuthi ufuna ukuqinisa umuzi wokhokho bakho, ufuna ukumbiyela umakoti. Hayi mne wethu kwake kwenzeka lokho. Wenza njani? Ngahamba ngaya kumuntu wanginikeza umuthi. Wathi lo muthi ngizowukhatha lapha ya. Uma sengilala naye umakoti, ngilale naye sengiwukhathile lo muthi. Uyazini ukuthi lo muntu owakunikeza lento yokugada umakoti wayekunikeza izilwane. Lezilwane lezi zimgada umakoti iholo lazo ukuthi ingane ezohlala okhalweni layo bese ziyayidla. Ubukwazi lokho? Cha bengingakwazi lokho. Kunjalo ke iyona into eyenza ukuthi bonke abantwana abahlala okhalweni lomkakho baqobeke baqotsha lesilwane wasifaka kuyena. Kufanele ukuthi ke leyo nkinga ngoba yadala uwena uyilungise ukuze nizokwazi ukuthi niqhubeke nithola abantwana. Ngoba njengoba nje wamfaka lo muthi wamfaka wona ngenhloso yokuthi wena uyabiyela ubiye umuzi kayihlo wamfaka izilwane. Lezilwane iholo lazo
ukudla zonke izingane ezizohlala kulo muntu wesifazane. Ayikho ingane enoba nayo ungakayikhiphi lento la kulo muntu wesifazane. Inkinga ke ngabantu bayakwazi ukuzenza izinto kodwa bese kufanele bazilungise, abasakwazi ukuzilungisa. Wensizwa zakithi, umfazi akabanjwa ngemithi, akabanjwa ngezilwane. Ikhona indlela yokumbiyela umuntu wesifazane. Umfazi umnikezwa ithongo. Umfazi mekuganile usuke engaganile wena usuke egana amakhehla. Ingakho ke kukhona indlela yesintu yokwazi ukumbiyela umfazi. Ngeke ke ngiyixoxe la. Uma uyidinga uyofika kumina. Sizoyixoxa nawe ngikutshela ukuthi uyokwenza ini, wenze ini ngoba akuzona zonke izinto esingazikhuluma la. Ezinye zidinga ukuthi sidodisane ngazo njenganamadoda. Ngoba la kukhona izingane la, kukhona abantu besifazane. Ikhona indlela nsizwa owenza ngayo uma ufuna ukumbiyela umuntu wesifazane. Isigaba sokuqala ingenkathi umkholisa. Ukhona into oyenzayo uma kade usumkholisile umuntu wesifazane. Nako lokho kufanele ukuthi usondele eduze sizododisana ukuthi yini oyenzayo ngaleya nyongo naleya nanzi sokhuluma mhla wafika okuthi leya mbuzi yokumngenisa ekhaya ngoba phela umfazi ungeniswa ngempahla ekhaya akavela ngene nje. Leya mbuzi wamngenisa ngawo nangaleya nkomo yokumkholisa kunezinto lapho kufanele ukuthi uzibheke oyokwazi ukuzisebenzisa, hayi izilwane. Umfazi mebanjwa ubanjwa ngethongo lela liganile phakathi kwekhaya. Uphinde kunxuswe namanye amathongo izalukwazi zasekhaya okuthi nazo zimbiyele ukuze umfazi eyokwazi ukuthi awuthobele umthetho walapha eganele khona nomthetho wakho ndoda. Ungathi uyawubeka umthetho aphakamisa ikhanda wena wabona ibululu. Lento ke bafowethu yokucupha abafazi ngemithi yezilwane sibafaka izilwane kochithekizisa ukungafanele izisu zichitheke kanti sekuhola izilwane seziyadla izilwane lezi okuyizona engazifaka phakathi kuyena umuntu wesifazane. Kunendlela ehlambulukile yokumqinisa umuntu wesifazane yokumbiyela umuntu wesifazane. Ngeke ngikwazi ukuyixoxa la. Uma ukuthi uyinsizwa uganiwe noma usafuna ukuganwa noma uke enhleleni zokuganwa ungasondela kwimpunga yesintu izokucobelela ukuthi yini ekufanele ukuthi uyenze. Ujule ngomsamo ngoba umsamo uyikona konke. Ngeke wasebenzisa izilwane uthatha ithemba lakho ulibeke ezilwaneni. Uma umsamo wakho ukwazi ukunakekela uhlonipha na uhlonipha yonke into ithongo lokwazi ukuthi likwenzele. Ngeke umngakha vela febe ungeve ukuthi khona inkinga ekhona kulabantu awayebaganile. Umfazi ufeba ngoba wena usuhambe wayolanda izilwane laqhela ithongo kuye. Kwasala izilwane zakho. Ukhumbule phela ukuthi uma efike ezogana usuke ezogana ithongo. Uma ithongo lakho wenza kahle kulona uzihlonipha naye futhi umhlonipha umngakho ngeke azenze lutho. Umfazi uzaphume nje aye ngaphandle acabanga uSathane. Ingoba nawe uhlezi ucabanga uSathane. Kunenkohliso yaziyo ethi uma uyindoda kufanele ukuthi uhambe ubhabhabala. Kanti into yosikhotheni leyo indoda eganiwe inegunya lokwembatha nomkayo kuphela. Uma ukuthi ifisa omunye umuntu wesifazane kufanele imlobole ayigane lo muntu wesifazane. Hayi ukuthi indoda mayiganiwe kuthiwa indoda kufanele ibe neshende phela indoda. Ubukhotheni lobo inkulumo yosikhotheni leyo. Indoda eqotho iba indoda iyazi ukuthi iphakelwa kuphi. Ayihambi iphakelwa ibona bonke onondindwa bese igabe ngokuthi indoda vele iyaphambuka akuyona indoda leyo. Manje ke bafowethu asiyeke ukuthi senze izinto ezizodonsa wona amadoda zwase kumngakho. Ngenkathi uqala umngakho umfaka lezi zinto ezinezilwane, izilwane zizodonsa bonke labantu laba abangalungile. Ngenkathi uqala wena umngakho umcupha, lezilwane ezifakwe kuyena zizodonsa amadoda.
ngoba zifuna ukusebenza, zifuna ukukukhombisa ukuthi ngempela njengoba thina safakwa la siyasebenza. Usefeba kanjalo umkakhe donswa ilezi zinto lezi owazifaka kuyena. Kanti uma umbiyela ngethongo, umbiyela ngokwasemsamo, ayikho into azoyenza ngoba ithongo ilona elizomgada, ilona elizomvikela, ilona elizokhuluma naye, unembeza kuyena uvuseleleke emefuna ukwenza into ebhedayo, kube khona into emkhuzayo. Kodwa izilwane ngeke zize zimkhuze ngoba zifuna ukuzibonakalisa ukuthi ziyasebenza phezukwayo. Emva kwaloko bese ziyahola ukuthi ziqobe bonke abantwana abazohlala okhalweni kumkakho. Uma-ke wake wayenza into efana naleyo, zama ukuthi uye kuyena lo melaphi wendabuko akulekelele ngokuthi ayikhiphe lento, azikhiphe lezi zilwane. Mina akangikwazi ukumsiza umuntu entweni enjalo. Uyahamba uye kulowo muntu loyo owayekade kwenzelile, noma ufuna omunye umelaphi wendabuko ozokusiza ukwazi ukuthi uthole nezinto eziyimbiza ezizohlanza isibeletho sakamapoti kusuke nalezilwane nalokungcola okusuke sekukhona. Nawe-ke insizwa yakithi nobe senifika-ke nizozitholela iyogathi-ke, thola iyogathi, uthola amandla, bese nikwazi ukuthi nithole abantwana. Esemlekelela umelaphi wendabuko lo oyokwazi ukumlekelela ukuthi akhiphe zonke lezilwane lezi ezisuke sezifakiwe laphana kumuntu wesifazane ekuyizona eziqoba zonke izingane. Isintu bafowethu siphelele. Okubalekile nje thina ukuthi kufanele sihluphe, sihlale phansi nabantu abanalo ulwazi nabambulelwayo ukwenza ezinye zezinto. Kulungile, angawageqa amagula ngoba ngemuke. Isifundo sethu sanamuhla besithi kuyingozi ukuthatha imithi enezilwane ucuphe ngayo umuntu wesifazane ngoba lezo zilwane zigcine sezidla abantwana, baphuphume bonke abantwana. Basabathe bayahlala abantwana bayaphuphuma. Insizwa ingazidelele, idelele umuntu wesifazane, ibone kuyena onenkinga kanti lento wayithatha wena wayifaka kumkakho. Uma kuukuthi kufuna ukumqinisa umuntu wesifazane ngendlela ehlambulukile, woza kwimpunga yesintu nizododisana ngoba ngeke ngikwazi ukuyenza ivideo ekhuluma ngalokho. Into yamadoda leyo ekufanele ukuthi sihlalele phansi bese siyadodisana. Kulungile. Ngiyacela ukuthi niqhubeke niyithathe imfanekiso eqosheni idlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga yesintu TV. Bese sithi nje impunga nga Ay, bantu abakithi